Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye. Malita sekamadoda Utholakala seshonile wacela ulift. Hello lini ke ebusuku wengaza ukuthi ake nginibelele phende futhi nginamukele ku channel ehamba phambili inkezo. Mina ke umfeza ngithuthunga wakho malo bathi ilaspo lamagumede mhlabe bakuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu ke umndeni usela ukuthi ke liqale labanjwe inkunzi lashaya lase liyabulawa ilungu lawo isidumbu salo ke esitholakala esilahle eplazini eliseGuzulu empangeni ngolesihlanu. Umufi umnumzane Lindani Mtholephi Mkhwanazi obeneminyaka engu28 ugcine ke kubonakala ephila ngoApril mhla zo4 lapha nakuthiwa ke wacela ulift ngo8 ebusuku elolini elalayisha izimoto elipake ke egarage okwethiwa kulona upetrol ehluhlu. Vela ke ukuthi wayekade elibangise esikhaleni eJ1 lapha bekade eqashe khona izithombe ezizongeza enkundleni zokuxhumana ke ezisusela kwivideo eziveza uMkhwanazi engena kuleli loli elingabonakali kahle izinombolo zalo. Udadewabo kamufi uNkosazana Buhle Mkhwanazi uthe umndeni awungabazi ukuthi umfobo ke ubulawa abantu ayekade ecele kubona ulift. Labantu ke bamshaya waphuma amazinyo futhi belingeke ikhadi lasebhanki ngesikhathi ke etholakala ubegqoka iskipa etrunk nebhuluke ebese lisemaqakele nokungezona izingubo zakhe. Kusho uNkosazana Mkhwanazi ngosizo uqhuba athi ifoni kamufi ke ithathwa amaphoyisa. Umndeni wasala nesikhwama semali sikamufi oshiyeke emhlabeni ingane eyodwa neminyaka eyisikhombisa. uNkosazana Mkhwanazi udala ukuthi umufi uneziqu ze-mechanical engineering athwesa zona ngo-2022. Uveza ukuthi ke ushona nje bese ezihleleni zokuqala ibhizinisi lakhe emuva kwesula emsebenzini wakhe eThekwini. uLindani ubenayo eyakhe imoto kodwa ke wayishiya esikhaleni ngesikhathi evakasha ekhaya ebheka abadletshe ngephasi. Kusola ukuthi ke wacela ulift esebele emuva nokuyilapha aduke khona njengoba etholakala eseshonile kudalwe lapha uNkosazana Mkhwanazi. Uchaza ukuthi akukho ukulimala lezibazi umufi akade enazo emzimbeni. Balinde imbiko kudokotela wokuhlola kwesidumbu okuyiwona ozocacisa ukuthi ke ubulawe yini umufi kanjani. Sola ukuthi ke isidumbu sakhe siqale sagcina endaweni ethile ngaphambi kokuthi ke siyolahla eGuzulu besingonakele kakhulu futhi singadliwanga zilwane. Kuchaza uNkosazana Mkhwanazi uthe bathole ngomufi emuva ukuthi afonelwe wesifazane emtshela ukuthi ubona isidumbu sendoda efana nalena esesithombeni einkundleni zokuxhumana ebebecele khona ukufunisa ucingo lelwanye olunye wesilisa esho into efanayo. uNkosazana Mkhwanazi uthe bafika endaweni yesigameko esethathwa ngamaphoyisa umufi kodwa bakuhlonze emakhazeni. Ngaza kwethu ke izona izindaba ezihamba phambili asinibekela zona emayelana nodaba oluthinta lapha insizwa yagcina ihike ke ama-truck icela ulift ehluhluwe neshonele ke endaweni eyasempangeni laphana ke etholakala ke ezimobeni zakhona kade ilibangise esikhaweni eJ1 nekade iqashe khona. Ngaze ukuthi indaba ezibuhlungu kakhulu lezi ezidabukisayo lapha mangabe kwenziwa abantu nakuba ke bekungakaqinisekisi ukuthi yiphi imbangela yokushona kwalensiza kodwa ke kuyadabukisa lapha mangabe ke bathi abakubo lapha basola ukuthi ke abantu bama-truck bona ke abazameke ukuthi bambambe inkunzi base bamenzakalisa lapha. Ngaze ukuthi ingaba ezingekho zinhle sengathi umphefumulo lensizwa ke ebesencane ungalala ke ngokuthula lapha. Ngaze kwethu siyadabuka nathi ukudlulisa indaba ezibuhlungu ngalolu hlobo lolo kodwa ke siphinde sihlangane futhi kwezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe ningakhohlwa ukulandela kuFacebook @Radio Inkezo. Niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.